Bantwana bakamoya, lesizo uma yenza intando yakho. Ngiyathemba ukuthi niyaphila enyakeni omusha, nathi siyaphila. Izingane zikamoya, ngiyacela ukuthi manje ulalele lo myalezo uzonikhulula kakhulu kwingcindezi nezinto zobumnyama eniphila ngaphansi kwazo. Umoya uNkulunkulu ungithuma ukuthi mangizondlulisela umyalezo zingane zikamoya njengoba iminingi efikile, but masiqale ngalo ukuthi sizonambulela, sizonivusa, sizonikhipha enkungwini. Kunomoya okhanyayo, kunomoya ophikisayo. There's good and there's bad. Ngaso sonke isikhathi there's no in between. So ilokho kufanele siqale sikwazi, kunomoya ongcwele, kunomoya ophikisayo, okumoya omdaka. So le mimoya ayihambisani noma le mimoya ayizwani, kodwa siyazi ukuthi lo moya omdaka uphuma kuphi la. Lo moya omdaka sithi yini? Siubiza ngoSathane because siyazi ukuthi uSathane. So impi yomoya wokukhanya nomoya wobumnyama yaqala kuphi? Yaqala emazulwini. uSathane wasewehliselwa kuphi? Wehliselwa la emhlabeni kwelenyama, ukuba makazoyenzani? Makazolahlwa la nethimba lakhe nabantu bakhe akayihlupha nabe sehlupha uNkulunkulu. So njengoba ke ayebekiwe la emhlabeni, uNkulunkulu eqalile umhlaba, kwakungekho masiko, kwakungekho lutho, kwakungekho ndlela yokwenza. uNkulunkulu wayethe abantwana bakhe benze njani? Mabahlale baphile, bazalane, bande, bajabule, balalele yena, bamkhonze, bamkholwe, bahambe ngokulunga, ebese insuku zabo zande zokuphila until baze bashone baye emazulwini noma baye kwesokunene sakhe. Iyona mandatory noma iyona ndlela yokuphila, iyona qiniso lokuphila lelo. Banda kabantu, ekwandeni kwabantu, njengoba siqale singanicacisela ukuthi kunomoya ongcwele, kunomoya omdaka. Lo moya omdaka owalahlwa la emhlabeni nezingelosi zakhe, njengoba babe ngapha le emazulwini ukuthini? Mabahluphe, baphazamise, bafune, uSathane afune ukuthi manje kube uyena uNkulunkulu. Wathini? Wazokwenza la emhlabeni ukuthi njengoba sengixoshile ke emazulwini, ngizomhlupha ke la emhlabeni kwindalo yakhe eyithina akayithanda kakhulu. Wenze njani ke manje? Ungena kithi lo moya wobumnyama, usebenzise thina, ngoba okokuqala kufanele siunothe, umoya awunawo amandla until uzungene kuwe phakathi emzimbeni wakho ukubuse. Umoya awunawo amandla until uzungene uphile kuwe, wena uvumele ungene uphile kuwe ukubuse. So noSathane ke ukanjalo, njengoba umoya akanawo amandla until azangene kumuntu, ebese ke eyamsebenzisa. Yilapho akwazi khona ukuthi athole amandla nezinto zakhe zifezekiswe. Ziningi indlela akayisebenzisayo ukuthi afike kumuntu, ngoba siyazi ukuthi kukhona lo muntu akaqala kuyena, wangena kuye, wamfundisa zonke lezi zinto thina sesibiza ngokuthini? Indlela yokuphila, isintu sethu, ubuthina, amasiko ethu. Wangena kumuntu wamfundisa zonke lezi zinto ukuze manje ngoba sesiphila ngazo esikhathini samanje, sesiyilandela, sazi ukuthini? Iyona ndlela yokuphila, kanti akusiyona ndlela yokuphila. Iyona ndlela enisebenzela ngayo umoya wobumnyama noma enisebenzela innocently uSathane, ngoba siyazi ukuthi kukhona abaziyo, kukhona abangazi. Masikhuluma ngabaziyo, sikhuluma ngalaba abaziyo ukuthi idlozi alikho. That is why bethwala, because they know ukuthi ayikho into ekuthiwa idlozi, akekho umuntu oshonayo bese yabuye ezohlala eroundini. That is why it is easier for them ukuthi balande izilwane nemimoya ezobasebenzela, because they have understood noma sebevulelekile, batshelwa, babona ukuthi indaba yamadlozi yinto engekho. And then laba bangazi ukuthi baphilela ubumnyama, bengazi, ilaba abakhonza amadlozi noma abakholelwa kwisintu noma kwiculture noma ku-tradition, kwizinto ezenziwayo, behlabe, benzeni, bengazi, ngoba bona bafica kwenziwa, bayiqhuba as a way of doing things esiyaziyo nathi nebe siyazi. So ngizothini? Umoya uthini? Uthi it is time manje ukuthi kucishwe zona zonke lezo inkolelo ebezenziwa noma abantu abakholelwa kuzona, ngoba yindaba, ngoba zikho. Siqalelana, akekho umuntu wasemhlabeni onamandla nomoya wokubona nokuxhumana nokukhuluma nomuntu ongasekho emhlabeni. It is forbidden by uNkulunkulu okuyena umdali wezulu nomhlaba. Siqale la.
uthi mawuzalwa ufike emhlabeni awunasono, usuke ungcwele, uhlanzekile, uhlambulukile. Ushone uright, umphefumulo, uya endaweni la uNkulunkulu akayisa khona abantwana bakhe abasephumulile abangasekho abaseyimphefumulo naturally. So awudingi isandla somuntu osemhlabeni athi uyakulekelela noma onamandla ukuthi akulekelela athi silekelela usibanibani ukuthi aye kuphi, aye emazulwini aphakanyiswe aye kubani. Ayikho yonke leyo nto leyo. Yenye yeinkolelo eqalwe ubani? Umuntu owayephila emhlabeni owavumela ukubuswa nokungamelwa yini imimoya yobumnyama ukuthi imsebenzise, wasiwaqala inkolelo ezingekho. Uthi mawuzalwa ufike emhlabeni uzalwe introducewe emsamu ngenkukhu noma ngembuzi, kuchithwa igazi. Siqale lapha before sifike lapho. Mangabe kuthiwa kunabantu abadala kusuke kukhulunywa ngani? Kusuke kukhulunywa ngoSathane nezingcezu zakhe. Kusuke kukhulunywa ngoSathane nezingcezu zakhe. Iwona madlozi lawo. Siyazi ukuthi uSathane wayengeyedwa, babe baningi. So iwona ke madlozi lawo. Iyo lemimoya yasehlane, imoya kaSathane. Angeke ngithi yasehlane, imoya kaSathane esithathayo iyolandwa ibekwe lapha ya emagumbini emaroundini eindaweni esihloniphayo ebizwa ngokuthi indawo zabantu abadala. Mase bebekiwe kabantu abadala, ngoba sizokubiza ngabantu abadala ngoba yinto ebesibiza kanjalo, of which umoya weNkulunkulu uthini akukho njalo. Isikhathi sokuthi abantu bazi iqiniso baphile kulona. Uthi mawuyohlaba ngoba kuziphasika wazi kube into yaziyo ukuthi awuhlabela abantu abadala wena uhlabela uSathane, ufida uSathane. Njengoba sazi ukuthi uSathane uyakwazi ukukupha, uyakwazi ukubusisa, but ibusiso zakhe ayihlala ilast. Ingakho kuzokwazi ukuthi wena mawuhlabile kini bese kuzizinto ezinhle ujabule ukuthi hayi idlozi liyangiyela, kanti cha, ingoba uSathane umenzele ilunch econtisa amathe, wamjabulisa, wamchithela igazi, making a sacrifice kuyena, continuing a sacrifice from generations to generations. So vele uzoqhubeka akubusisa. So mase belandiwe kamadlozi, leyo mimoya engcolile ibiza ngamadlozi ibekiwe lapha emsamu ukuze nayo izibone noma ubone ngathi abantu bakini. Ingoba umuntu mayeshona emhlabeni umphefumulo wahlukana nomzimba, le mimoya kaSathane ingena kulomzimba ngoba iyazi ukuthi siyayibiza, singithi amasiko ukuthi umuntu uyalandwa, umuntu uyabizwa, umuntu uyakhulumiswa bese yofakwa emsamu. Lo moya osugijima eqala wangena kwisidumbu sami usuzoba yimi inguna phakade. Nithi nina manijabula nibiza mina, anibizi mina, nisuke nibiza lo moya lo omnyama, lo moya ongene eqala kulomzimba ngoba iyabanga yonke, ifuna ukuphakanyelwa, ifuna ukunakekela, ifuna ukudla kahle, ihlatshelwe inkomo nezimbuzi. Uyabona? So mase kunjalo senibekile loyo moya emsamu, yilapho ke sekuthiwa sinani, sinedlozi, sinethonga, sinabantu abadala. Ngimsebenzisa wonke amagama asetshenziswayo, iqhamuka lapho ke leyo ndaba leyo. Mase bebekiwe ke emsamu, iyazalwa ingane kulelo khaya, ihanjiswe iyobikwa emsamu. Ibikwa kuphi emsamu? Angithi ayibikwa uNkulunkulu, ibikwa emsamu kuma kubantu abadala okuyamadlozi, okuyilomoya wobumnyama alapha yakulo yaguqa kuloyo round. Nisebenzisa ini? Inkukhu noma imbuzi. That is a form of a sacrifice. Yinto yesivumelwano, ukwakha isivumelwano. Leyo ngane innocent efika ipyola emhlabeni ithi senina ke ngoba nisebenzisa amasiko aqalwe abantu bobumnyama, senifaka manje kuyivumelwano nemimoya le enihambe nayo ilanda nayifaka lapha emsamu. Ya introducewa ke ingane, ibekwe kucelwe kubikwe kuthiwa nanga umntana wenu busani phezulu kwempilo yakhe. Already sebeyabusa, iyanda lemimoya, uyahlala umoya kuye ngoba unikiwe imvumo phezu kwempilo yomntwana. Ukhula uvele naye, unomoya othi yena special ohamba naye, osugijime wazolandwa ngoba yindaba senomintroduceile. So iyanda lemimoya.
So ilapho ke kuqala ke khona ke manje ivumelwano sekuhlatshiwe sekufakiwe isiphandla ingane seninikele kulo moya ophila kuleli khaya enobiza ngane enobiza ngedlozi. Mase ninikelile kanjalo ke ilapho ke lo Sathane usunamandla phezulu kwempilo yakhe. So that is how ke ukwazi ukuthi naturally so imimoya leyo njengoba ikwazi ukuxhumana, it is easy for wena ukuthi utholo witchcraft uphuphe ke manje uqale ubone izinto uqale uboniswe izinto ezinye zazo okungasizona because siyazi ukuthi umoya wobumnyama uzobhidliza uzongcolisa. That is why ngaso sonke isikhathi noma isikhathi esiningi you are shown ukuthi abantu abalungile abantu abanjani lo wenzani. That is because uSathane wants to create havoc lapha emhlabeni. So ngithi mangisummarize noma ngiyibeke ngaleyo ndlela enizoyi-understanda ngayo. Moya engcwele uthi sekuyisikhathi abantwana bakhe bavuke. uNkulunkulu uthi sekuyisikhathi abantwana bakhe bavuke baphaphame bayeke ukuphila ngaphansi kwemoya kaSathane, bayeke ukuphila ngaphansi kwezithwalo, bayeke ukuphila bese bebe zigqila zemimoya yobumnyama ngoba ngishilo ngathi kukhona abangazi kukhona abaziyo and abaningi bayazi. That is why you find eminye imizi inamasiko akhona noma inendlela yakhona yokwenza ukuthi njalo ngoJuly njengoba noma njalo ngephasika kuhlatshwa imbuzi. Abanye bayazi emndenini ukuthi no akwenzelwa idlozi, kwenzelwa lo moya noma lesi silwane esalandwa ukuthi masenze umcebo wala ekhaya lokhana uqhubeka. Yilapho ke ekugcina kuthiwani kunezinto zokuphendulwa kwemsamo, kokuphendulwa kwedlozi of which kusuke kungasikho ukuphendulwa kwedlozi, kusuke kuukulandwa komunye umoya okwelinye izinga osebenza ngendlela engafani. Lokho ke sizokudiscussa noma sizoxoxa kwivideo elandelayo ukuze nikwazi ukuthi ni-understand niphume kulobo bumnyama enisifake kubona, nikhishwe nilekelelwe nikhishwe kulobo bumnyama lobo ngoba sekuyisikhathi manje uNkulunkulu asebenze ngabantwana bakhe abakhiphe ebugqileni bakaSathane, abakhiphe ebumnyameni. Bazolwa kabanye because they believe ukuthi osolwazi bayazi bafundile azizelanga lokho azizelanga bona. uNkulunkulu uthi ozoyizwa lo myalezo uzowuzwa, uyabazi ekufanele ufike kubona ozobathola. So asize ukufunza wona wonke umuntu. Ngiyanithanda ngiuma yenzeka intando yakho. Phakamani nizikhulule niyilwe nani lempi nibuze makhona imibuzo enizoba nayo nizokwazi ukuthi nithole ukuphenduleka niphume ekubeni igqila zemimoya yobumnyama. Idlozi alikho. Umuntu mayeshona emhlabeni uyashona aye ekuNkulunkulu kwesokunene sika Baba ebese kuphelile. Akekho umuntu oshonayo abuye ezohlala kuguqa azohlala ku round azocela inyama azocela imbuzi. That's a system that was created by umholi noma umuntu osebenzela umoya wobumnyama, and lokho kwagcina ukuthiwa yini, it's part of our life, it's part of usiko lethu. Kanti cha, sisuke singcoliswa singeniswa kwivumelwano ezimdaka ekungasizona. Anything ehlanganisa igazi yazi ukuthi usungene kwizivumelwano nobani, nomoya ophikisayo. Umoya ophikisayo kubani? OkuSathane. Nibe nosuku oluhle. Amen.